I 22 minutes to the hour 6 o'clock. Engabashuma amabili nambili imzuzu ngaphambi kokuthi bumbane ihora lesithupha. Emsakazweni yakho iTFM your ultimate dial. Usahleli nami usifisa ukuhle namhlanje. Ayithuku lapha nazishumi neshaka lolunye. Anyaka likaNhlolanja. Anyaka likulungwane ephini namashumi amabili nanye. 19 February. I 21 gijima nami usifisa ukuhle msima ngakho la kule drive episode. Driving you from 3 kuze kuyoshaka lapha no 6 o'clock. Lapho kuzobe ngibeka khona kungulehlanu bathatha namhlanje lehlanu. Ngiyavela ngalapho ukuthi lehlanu namhlanje 0123829257 0123829257 xhumana nathi ke lana emsakazweni yakho iTFM your ultimate dial. Ugijima ke lapha uyothi MC_Mhlokolozi ku Twitter na ku Instagram. Kanti magijima ya Facebook amsifisa ukuhle msimango. Khona ne page sifisa ukuhle msimango on air mawuthanda. Kanti ke futhi 0848945463 iyona ke inamba ongaxhumana nami ngayo leyo. Awusuka madala, it's going to be a great year. Ayilalela insuku zonke izinto zizawenzeka kulonyaka, ngiyakutshela lo nyaka uzoba mnandi. Thula umamela wena. Lapho sithi khona sithi happy National Caregivers Day. Happy Chocolate Mint Day. Isakazela yakho iTFM. Your ultimate time, the station of domination, baba. 96. Puncho. Lehlade madoda ithe Gqom Friday. Abanye bathi ithe GF. Ayilalela. Mina kwathi